Asibonge kakhulu impela sekunyaka ka-2026. Ngicabanga ukuthi abaningi bekuyiphupho nje ukuthi bangasabe befike leso sikhathi. Kodwa it was only by the grace of God ukuthi we are here today. We are here to celebrate. This is the first Sunday of the year. Ngifuna ukusho ukuthi ensukwini ezokuqala ezisikhombisa zonyaka, you must plan your whole year. If wenze njalo uzokwazi ukuthi unyaka wakho uzohamba kanjani. Siyambonga uNkulunkulu ngoba even though we have declared ukuthi lo unyaka esothola ngamandla kuNkulunkulu as we go through the valley of Baca, sineqiniso lokuthi uNkulunkulu uzohamba kanye nathi. Sizokhuleka, sizokwenza konke kusemandleni ukuthi we support and love each other so that we'll be able to progress to 2027. May God bless you. May God bless all your families. May all the blessings that were spoken upon Abraham manifest in your house, in your family, and in your generation. God bless you.